Kuyintokozo ukukhuluma nawe igama kuPastor Weningi Chalini Fliki. Ngiyacela ukuthi inamba uyisenze kuphela uma ungumlandeli we-channel, uma uyimember ye-channel songu-9 ekuseni ka-5 ntambama kuphela. Awufoni before 9, awufoni after 5, awungi-WhatsApp. Nhlanhlo, onhlalonhle, gco, ngcokomana. Uthi Pastor, cela ubuza xa uphupha ufonelwa usaziwayo. She received a call from a well-known person, of which is a good thing. Ngoba ngokwesintu umuntu owusaziwayo, iy'dalwa zinokuziveza ukuthi le mimoya ngabe zithunywa, ngabe amadlozi, ziy'dalwa ey'thile, ziziveza ngala bantu abadumile, depending kule hierarchy yalo moya. So le uma umoya othile ufuna ukuziveza kuwena, mhlawumbe umoya ongawazi, uziveze ngalo muntu odumile, yabona. So asiqale sikusho ukuthi into ongenzeka uphupha usaziwayo ekufonela ngabe ukuthi maybe uyamthanda, umkhonzile, vele ulindele ukuthi mhlawumbe umuntu osukumlandela oyi-role model yakho, yabona. So ungamphupha, kodwa nako esingakusho, number one, ngokwesintu uma uphupha usaziwayo kungawupha oluhle uma esekufonela, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kunesidalo esihle futhi esikhulu senhlanhla, impumelelo nentuthuko esizama nje ukuxhumana nawe, yabona. Noma-ke kunombiko esizama ukuwuletha kuwe. Two, omunye angayibheka ngale ndlela le. Kwesinye isikhathi-ke uma uphupha usaziwayo kungaba uphawu oluhle uma ekufonelwa, ngasho ukuthi kuyenzeka uma kunesidalo esihlambulukile esizifihla ngosaziwayo ukuze sisondele kuwe, yabona. Ngaba kulesi sidalo mhlawumbe sihlambulukile kodwa sisifihla ngalosaziwayo ukuze sikwazi ukusondela kuwe, noma akasihlambulukanga kodwa sisifihla ngosaziwayo ukuze sisondele kuwe, yabo. Kodwa siyivale kanje. Kuyenzeka number 3, uma uphupha usaziwayo kube uphawu olungaba olungeluhle kwesinye isikhathi uma ekufonela, ngoba la kuyenzeka uthole ukuthi kunomthakathi ozama ukukuthwebula kodwa azifihle eziveze ngomuntu owusaziwayo ukuze lokukuthwebula kwakhe kwenzeke kahle, kufinyelele kuwe, yabona. Kodwa ecashe ngosaziwayo ukhulume naye, kanti ngesikhathi uthatha lamakhulu le information azokuyithola noma lento azoyisho ngesikhathi mhlawumbe uthwebuleka, yabo. So yeah, kuyenzeka, siyabonga. Siweni phansi namadolo.